Osibhalelile namhlanje uthi-ke ube nephupho ngobulongo. Ngiyacabanga ukuthi ubulongo sonke siyazi noma ngithi sinalo ulwazi ngalo. Lijwayele ukutholakala esibayeni sey'nkomo. Uthi-ke mina-ke nginokuhlushwa iphupho lobulongo. Bengicela lo bulongo ngicela ningicacisele ukuthi ngabe ubulongo nje bube uthini. Iphupho elinobulongo lisuke limayelana nabadala, okusho ukuthi-ke kumele nenzele abadala umsebenzi lo obuzile. Ekhaya kusuke kumele ukuthi nenzele abadala umsebenzi. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi-ke ukuze ney'nhlahla nokukhanya kuzovela nenzele abadala umsebenzi. Uma unombuzo ungasibuza kwi-comment sokwenzela yakho ividiyo siyifake ku-YouTube. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nosifollowe .